Thokozani sanbonani dumelang apsheni and hello. Bana ba dimo ke a dumedisa o dumedisang wo Inyanga MPEDI mkhulu woti all the way from south of Johannesburg eGoli. Ilang suka khona, ilang siza khona abantu, ilang nqeda khona abantu. Ukuthi wena uyavuma noma uvumi okwakho lokho. Mina kodwa ngithi namanje ngisakingizwe ukuthi uzokusiza. Ngizokusiza. Ene ke uthusa shem ngothando nangozwelo nangenhliziyo evulekile. Lala mntaka baba. Namhlanje sibheke itopic ebucayi kakhulu, itopic enkulu ukuthi Cinisa Umuzi Ngezilwane aku-affect ini abomndeni noma ukucinisa umuzi ngezilwane abufaki abantu abasemndenini ubungozi yini na bakwethu. Ukucinisa umuzi ngezilwane kwenzakala kanje, ila kona usuke ufike ubize inyanga, lo melaphi ndabuko umlandile eMnambithi, umlandile eMatiwani Scope, lo melaphi ndabuko umlandile eFree State, lo melaphi ndabuko umlandile eFine Town, umlandile eJohannesburg eGoli. Kodwa wena uyamangala ukuthi hayibo, kanti lo melaphi ndabuko uma uqinisa umuzi kwenzakalani uma mesuka la ekhaya silalwa izinto kangaka? Lo melaphi ndabuko uma aziqinisa umuzi kanti kwenzakala ini uma sekahambile la ekhaya sekushona kangaka? Kanti lo melaphi ndabuko kwenzakala ini uma cela qinisa umuzi la ekhaya njalo kuphuma igazi, ingane ziyovele nje ziwe, ingane iphuma igazi ngamakhala ishona. Kanti lo melaphi ndabuko solo kwaphuma la ekhaya kaxatshana ngaka kwenze njani? Lala mntaka baba, lapho usuke ulande umelaphi ndabuko ocinise umuzi ngani ngezinto eziphuma endleleni eziyilwane. Lalelake umelaphi ndabuko uma enezilwane usenza kanjena ke. Uzofika wena gogo, wena baba, wena mama, umbizi ugogo lo, ngicela ngibiza lo gogo lo. Lokho kwakutshela ukuthi mangihamba nami mina mangihlola kanjalo kakhulu mina ngiyamangala man, ayikhona man. Ngibona edropini yakho kunento kanje kanje ihleli man, ayikhona man. Mina ngase ngikhuleke emadlozini, mina ngabuza ngathi kanti kwenze njani la ekhaya kwakho kunalokhu nakho igcekeni kanti kwenze njani nami. Mina kwakuthiwa kumina ke ngize lapho ngifike njalo mina ngizokhipha lezi zinto lezi mina, ayikhona man. Mina mangihamba mina ngamangala uanti wakho kwaba uyena umuntu ofaka izinto lezi phezulu komuzi wakho njalo. Yebo kwathiwa kumele ngiyikhiphe into lezi egatini, lento lezafaka kuphi nakuphi. Hayibo kanjalo kakhulu. Nawe ke uvume ukuthi yebo gogo kunjalo yonke into injalo. Wena uma ngalo gogo mefika ukhipha izinto odropini, lezi zinto lezi zize naye. Yes, ngisho kanjalo. These things came with her. Zize naye. Uma zana mefika ethumela abantwana bakhathi ake ningene lapha ekhaya ngichele. By the time balokhu bachela bathi sifune umuntu la endlini. Labafana bafike bafaka izinto la endlini. Makuthi kufaka lezi zinto la endlini, uma nesizongena sezokwenza usethi kunento ngala. Ikhona lento ngiyayizwa. Yebo gogo, yebo mkhulu, ngiyizwa kahle lento le ihleli. Yebo makhehla makhulu, wena umangala. Hayibo. Uma lento le eyikhipha lapha ya. Leyo nto le musa lento angiyazi musa. Lento angiyazi futhi lento le yasebeka ingathi lento le igazi lenkukhu ehlatshizo lo kanti kwenze njani? Ingalendlela abantu bamosha ngabo izinto zabantu. Bese lezilwane lezi zakhe at some point zifika zigubhele izinto la emagcekeni. Hey gogo, kanti mkhulu uthini kumina? Yebo. Lezilwane zifike zigubhele into lapha emagcekeni. Besathi kuwena ngizokhipha yonke into lapho kwakho, mina ngila wena ulapho. Wena umangale ngakusasa ekseni umuvuka la egcene ngathi bekumba umuntu. Yonke indawo kuphuma izinto, kuphuma inyawo lenkukhu, kuphuma ekhanda lekati, kuphuma ekhanda lenja, kuphuma ini. Lezi zinto lezi eziphumile zonke zikhishwe yini? Zikhishwe yilwane. Inkinga ngokucinisela umuzi umuntu ophila nezilwane, umuntu onezilwane zakhe. Nayike izilwane uma zikhandwa kuhlanganiswa ama-sperms womuntu wesifazane nama-sperms womuntu wesilisa. Mkhulu umuntu wesifazane akana ama-sperms, mina ngisho kanjani ukuthi nama-sperms. Kuhlanganiswa isifazane, kuhlanganiswa futhi nesidoda, bese zihlanganiswe, bese kukhandwe ini? Izilwane. By so saying lana kumixwe igazi lendoda negazi lomfazi. So lezi zinto lezi uma ihlangana yini? Igazi. Zifuna ini? Zifuna ukufa, zifuna ukubulala, ngoba uma uceda ukhanda lezi zilwane lezi eziqinisa imizi, ekhiphizo emagcekeni, lezi zinto lezi zifakwa igazi lithize. Zihlabelwa igazi lento ethize, bese all the time sihlala sifuna ini? Igazi. Ingakho uma usuyoqinisela umuzi
ingane ziyafa, ingane ziyagula, ingane ayilali, ingane zidlala izinto awusazi ukuthi wenzeke ini, ngoba even nanoma uye emuntwini umuntu uyakwazi ukuthi lezi ilwane lezi zami azambe naye lo umuntu ukuthwalisile ungaboni. Ingakho abaningi benu hamba zonke lezi inyanga lezi lokhu ufuna ukuthi ugeze itikoloshi lehleli kuwena, le tikoloshi ayiphumi. Usabathe uyigeza ngespirit, le tikoloshi ayiphumi. Usabathe itikoloshi uyigeza ngotswayi, le tikoloshi ayiphumi. Usabathe itikoloshi uyigeza ngamanzi asesontweni, le tikoloshi ayiphumi. Usabathe ufaka iJesu fruit, le tikoloshi ayiphumi. Usabathe ufaka imithi, imishiqiniso, inyamazana ethi le tikoloshi ayiphumi. Ingoba wayithwaliswa. Kumele uzikhiphe lento le. Wayithwaliswa kudala uma wakho eze nenyanga izogcinisa la ekhaya. Kanti wothi uthini kuthina? Yebo ngisho kanjalo. Bese wena mama, wena sisi, wena bhuti, wena baba, wena othi mina ngifuna nje ukuthi inyanga yoMpedi mkhulu uthi ngizigcinisele ikhaya lami. Ngidinga nje izinto, ikhonkwana zokuthi ngizigcinisele ikhaya lami. Lalela mntaka baba. Zikhona ikhonkwana. Ngikupha zona 10,000 rand. Uhambe uyogcinisa igceke lakho ngokwakho. Kunamanye amathonga awathande ukuthi kufike umuntu ezosebenza la ekhaya. Athanda ukuthi ninihluphekile kube yinina enisebenzayo ngokwenu la ekhaya. Yini? Ilamathonga lawa njalo. Bese wena uma umbathwe ilamakhehla njalo, inkinga awavumi lamakhehla ukuthi la egcikini kube nomuntu ozosebenza. Afuna ukuthi kube yiwona asebenzayo. Ungizwe kahle. Bese inyanga yoMpedi mkhulu uthi uma ngifuna ukuthi ungikhiphele umuntu ezogcinisa ekhaya wenza njani? Mina uma ngikhiphele umuntu ngemali engale 20,000 uma ngikuzwela. Ngoba uma ngikhiphele umuntu it's mainly 30,000 uma ngikhiphele umuntu. Is thrice the amount ukuthi wena uzenzele. Bese ngikhiphele umuntu afika akucinisela, afika kwenzele ini. Cha mina mkhulu wena uhlambulukile, mina ngifuna wena ukuthi ungicinisele umuzi. Mntaka baba i60,000 iba nayo esandleni. Ngiyeza ngizokucinisela umuzi. Uhlupheka kanje namhlanje ingoba umuzi wakini awuqiniswanga. Uma umuzi wakini uqinisiwe nanani niyingane into zenu ziyakhanya. Uma umuzi wakini uqinisiwe nanani nabantwana into zenu zihamba kahle ngoba kusuye kulungiswe ini ngale ngasemsamo. Kusuye kulungiswe kuphi ngala emadlozini. Uqiniswa umuzi kuhamba nokuhlambulula amathonga. Kuhamba nokuhlambulula nabaphilayo. Kuhamba nokuvula izinto. Uqinisa umuzi, kuhamba nokushaya abathakathi. Lo msebenzi ungaka uzithi ungakanani. Wathi umunye umuntu ekhuluma nami efonini ngathi ukuhlola i500. Wathi hawu mkhulu imali engaka? Ngamphendula ngoba mina uyayikhulumela ngathi kuyena uthi imali engaka ngoba wena ukwazi ukubhula. Ngathi ukubhula into elula. Uma ngihleli phansi ngibhula abantu, angiyenzi le nto le ngoba ngibhorekile. Ngiyahamba ngingene to the spiritual realm. Akulula ukungena ngutshele ngithi emathungweni akini kunjena nje. Bese wena uthi hawu mkhulu imali engaka? Ufuna mina ngenze njani sisi? Uthi mina ngenze njani? Engalendlela inyanga yoMpedi mkhulu uthi asebenza ngayo. Bakwethu uma udinga uqinisele umuzi, zitholele ikhonkwana zokuqinisa umuzi. Ngikupha zona mina inyanga yoMpedi. Lezi ikhonkwana is 10,000 rand. Ufika ngulayele ngithi ufika ufake la lento. Wenze lokhu. Ufike uyenze. Ingobani ninamathonga angafuna abantu abasuka ngaphandle. Kodwa wena uma ungenamathonga kanjalo ke ngakhiphela umuntu uyokusebenzela umuzi. Mekusebenzela umuzi ngithe uma ngikuzwela is 20,000 rand. Umuntu afika aqinisa umuzi abuye. Uma umuntu eqinisa umuzi ngidinga ube nembuzi. Imbuzi emhlophe. Nani nemali engane 20,000 rand. Bese uyeza ke banihlambulule banigeze banenzele yonke lento leyo babuye nani. Ukuqinisa umuzi kuhamba nokuthi futhi uqinisa abantu. Bengikhohle lokho. Bese ke ngikhulume nawe wena umuntu othi mina mkhulu ngidinga wena mathupha. Mntaka baba iba nemali engange 60,000 esandleni. Ngiza kwakho ngizokuqinisela umuzi ngezinto zakho. Why mkhulu uqinisa umuzi ku expensive kangaka? Ngithi ngoba uma abantu bezoqinisa imizi yenu anisaqinisela musi niyaqinisela ngokwenu. Nifike nibeka abantu lapha ukuthi bazobulala inyanga bayikhipha ukhakhayi bayikhiphe nolwimi. Ingakho uqinisa umuzi kuduka kanje. Lobo nganyanga yoMpedi mkhulu uthi uma udinga ukuconsultelwa it's mainly 500 rand. Ngiyakuconsultela over the phone. Ngiconsulte nawe uzile kumina mathupha. Amanamba amathi 076 324 8763. Consultation is important.
uyadinga ukuthi uhlolele noma uhlele ekhaya, hayi ukuthi uhlaluza njalo uzohlola cha. Nanoma uhlele ekhaya uthumela nje i500 yakho, amanamba ibhenki, amabhenki details avela, ufaka imali yakho, uyabhala ukuthi mkhulu hlola, bese uthumela i-proof of payment, siyakuhlolela, sikwenzela umsebenzi, konke ukwazi ukuthi kukhanye. Mntaka baba, lobonga inyanga yoMPEDI mkhulu woti. Bathi kumina uyinyanga yoMPEDI kanjani ukhuluma isiZulu? Ngikhuluma isiZulu ngoba mina ngaphiwa abantu abakhuluma ulimi lamanguni, ulimi labansundu, amaXhosa, amaZulu, amaNdebele, ibona abantu abasupport inyanga yoMPEDI. Umuntu oMPEDI uthanda ukuthi abone olunye uhlanga lomshaya imali. Uma eceda bekhale bathi mkhulu sambile sadliwa uzibani bani, angene endawo mina lapho. Mina nginamaZulu akithi, sengithi amaZulu akithi, namaXhosa akithi, amaXhosa kokwethu, namampondo kokwethu, namabhaqa kokwethu, abantu abakwazi ukuthi basebenzisana nobani nenyanga yoMPEDI mkhulu woti. Bakwethu kukhulu ukubonga kwinyanga yoMPEDI TV, makhosi.